Ngibingelela phinde namukela friendly Untold Stories ngaphansi kwe-channel yoMamanga TV. We are back with another episode. Kodwa kunjani? Ngiyaphila mfowethu. Mhlawumbe masingathi sibuyele emuva kancane sibheke indlela okhule ngayo ngaphambi kokuthi singene odabeni loluze ngalo namhlanje. Mhlawumbe mawukhula ekhaya ukhule kanjani? Mangikhule ekhaya mfowethu ngisho ukuthi ngikhule njengazo zonke izingane noma bekungabuswe ekhaya kodwa bangumuntu okhulele emakhaya. Ngikhule nabanye abantwana thina ekhaya besiba u6 ontanga yami nje besikhula sonke kanye. Manje ba6 abafana bangaki? Abafana ababili amantombazana u4. So manikhula ngendlela enikhule ngayo nikhule ubaba khona ekhaya. Ubaba sikhule khona but masiqala ukuhlakanipha ila sishiye khona sesisala nomama nogogo. Ngoba kahle abadala no-aunt. Ngoba kahle uthema usibhalela ngabuza udawo lakho ngalento le iyenzakalayo manje kodwa iqale vele ekukhuleni kwenu. Kahle iqale phi yonke lento? No, lento iqale ekuthenini masikhula thina emakhaya osisi behlala nabo, silala nabo, sibhukuda sonke emakhaya kunemfula. Akufani ke nala emadrobheni uthi manje ubhukuda ugqoka izinto ezigqokayo thina besibhukuda nje singagqokanga nosisi bethu emfuleni kuba right nje sikhula nabo bebeyotheza sibaphelezele sibuye silande neinkomo nje bekuyileyo mpilo nje besiyiphila thina emakhaya. So lento le mayiqala ukwenzeka nini? Lento mayiqala yenzeke ngazo lezo izikhathi lezo. Yenzeke ngazo lezo izikhathi lezo because mangikhumbula umuntu owayehlakaniphile kakhulu cause yena ubena 17 years usisi wami. Angazi ukuthi yena wayibona iphi lento sagcineke sesiyenza kodwa ngizokulandisa istory sakho ukuthi sona saqala kanjani. Usisi wakho uyomdala nawe? Uyomdala siyalandelana. Bakhona abanye abanandela ngemuva no? Bakhona abanye abasilandela ngemuva. Laba abanye lo yedwa lo engikhuluma ngashiyana ngonyaka lo munye omdala umshiya ngeminyaka emibili lo munye bese kuba khona lo munye kokugcina. So kahle kwenzakala mfowethu? Kahle bafuma ngizokulandisa nje istory ukuthi saqala kanjani. Ekhaya makushona ubaba umama ubelala endlini kaBaba. iTV emakhaya besibuka kwagogo. Ekhaya thina benginendle izingane kunendlu umama elala kule kaBaba bese ugogo la endlini yakhe. Kwathi makuhamba isikhathi sekumele ukuthi manje kuyolala. Silala thina siba u4. Laba ababili bavakashile abekho ikole evaliwe. Kusele yena lo usisi wami lo munye omdala. Masiqeda nje ukubuka iTV kwagogo sambe siyolala. Usisi ngimbone manje indlela enza ngayo manje ukuthi hayi lento ufuna ukungenzisa yona le angijwayele kodwa nje igcina ingenzakalanga kodwa ngimbone ukuthi there's something usisi asiyazi mina engingayazi. Yini le wayenza njani? Wefuzama ukungibamba yayibona izinto ezikanjalo. Silele ndawonye ngaleso sikhathi leso. Ethi kimi mangivuka ngiyochama lento into bese ijwayele mayibona imile engibuza ukuthi awubafu isiyakhula ubheka ime kanjani wathi ngibo 18 ivele ime kakhulu engihleke ayinangempela usuku luqhuba kusekuseni hayi kungenzeki lutho nje sokuba into yakhe awusisi wami vela simnankinga nje unokungibamba ethi awisinkulu kangaka ebuye futhi ethi awusumile inwele naye uphinde ngikhombise ngamnankinga nje impilo futhi iqhubeke. Kwahamba isikhathi kwagogo kwathenga enye iTV entsha. Kwaphoqa ukuthi lesi ibuka kwagogo belize kamereni lezingane. La silala khona sonke. Hayi themle mayiza ngapha sisakhona ukuyibuka le TV lena. Uzalo nani makusaqala sasibuka kwagogo ama generation. Mase kushaya isikhathi sokulala siyangana. Usisi wami ngitshele ngenina ngithi khona into edlala ebusuku ngo12. Ngizokuvusa siyibuke ngithi hayi
akunankinga. Kwesinye isikhathi ngijumeke mhlawumbe ayibukele i1 iphinde futhi yenzeke laba abanye bengekho siba u2 futhi endlini engivusi ithi vuka uzobona ngithi ini ayidlale lento yalosisi khona usisi angazi noma ikhuluma ngefoni ikhathi ze Emmanuel ngiyasola ya ngiyazi le nto ukuthi ukuthi lezo ikhathi lezo yizo ke lezo zinto lezo inkinga phela yaqala lapho hayi mangibuka lento manje ngiyibuka nami into yami hayi manje iyavuvukala manje mangibuka lento kwenzakalani hleke nosisi kubenjiyana ethi sisi wami hayi lento le engifuna siyenze la uzongiceba ngithi mina ngeke ngicebe yini le ngithi uza kukhombisa ngithi hayi ngibona nami ukuthi hayi man nakho ngiqina man ngiba namandla hayi impela siyenze lento ngaleso sikhathi kwakuyi first time ngiqala ukulala nomuntu wesimama but indlela okwenzeka ngayo kukhomba ukuthi yena kulesa sikhathi wakwalala nomuntu wesilisa if sengikhuphula imemory ukuthi okay the way kwenza ngakhona kwakufuze mathe wayitshitshi ngangizobona if ngibuyisela imemory yami emuva but the way kwenzeka ngakhona khombisa ukuthi wakwalala nomuntu wesimama uyesilisa before hayi siyenze lento hayi nangempela futhi mazivuke kuseni hayi singacebani kube right but if sesikoleni makukhona into wrong mhlamba yenzayo or into angincisha yona ngibe ngimgwatshisa ukuthi hayi ngizokucela ngizoyithola lento engiyifunayo ke kuyo ngaleso sikhathi leso so umdlalo wethu noma ngalelo langa mina futhi mangifuna yena engafuni ngibe ngimthethe ngizokucela so manje sokuwe olufuna lokho kuphindwa sekuyiye manje sengifuna lokho kuphindwe manje yena wagcina ngasikhathi kuphela ukuthi uye uqala lento wagcina ngalesa sikhathi kodwa kwesinye isikhathi noma sekuwuhlambeni ubesafisa into ebesiyinkinga ukuthi nami bengisanengqondo yomngane benginale mentality yokuthi mhlambe mephethe something mina ngingenayo mengincisha ngithi kuye ngizokuceba uyayibona le nto le ishuthi manje igcinisa imenza ukuthi noma kuthiwa uyafisa kuselula kuye shuthi manje sokuyime ngimdrivayo manje uyayibona but mase ngikhuphula manje lento ekugcineni lento engangithi ngizomceba obvious sasizogcina kodwa futhi sishawe sobabili uyayibona le nto le hayi impilo iqhubeke okushutho banayo saseyingane engaboni ukuthi hayi umithi manje lento lokhu yaqhubeka yenzeka lento lokhu yaqhubeka yenzeka nami sengizwile phela ukuthi hayi man imnandi lento esiyenza la iyaqhubeka lento yenzeka shuthi amithe memitha engitshele ukuthi hey lento sengikuphuzile ukuyibona ngeke isenzeke khona usisi wakamakhelwane ungibonile wangitshela ukuthi mina ngimithe and ayisekho indlela sengizokwenza ngayo but nami nginomngane ngithi mina hayi ayikho le nto leyo but kodwa isisu sikhulu ngangikhona egcekeni ngalelo langa ugogo nomama bembambela meeting kuthiwa kakhuluma ukuthi ingane yakuphi kanjani ayikhomba ingane komunye umfana wasesigodini uthi yakubo kabani bebange nje ukuthi usemncane bekuba lo mfana esho lo mfana uthi hayi mina kodwa manje sekunesikhathi sagcina ukwenza leyo nto leyo kodwa nalomfana abazali bakhe kukhomba ukuthi balwisana nokuthi oba nayenza futhi nizingane nenzilani lento ingane yakhe ayi iqhubekeke lento kanjalo bemxoshwe siswami kungazwana hle egcikeni okushawutise makufike nomalume kungazwana egcikeni bemxoshe bethi akayi kubo lo mfana uzobuya ingane seku right yonke into ise right ehambe kusiswami ohlala khona kubo lo mfana lo bamukela nabazali bomfana bagcina bamukela nabazali bomfana bese hlala khona nje kodwa esitilo besafunda besidibana esikoleni uthini kuwo ngaso sikhathi leso ngoba wena iqiniso uyalazi because ukuthi lapha bengisase ingane kimi bekukhona ukuthi ngaze ngayenza into but umngozi obukhulu kakhulu ngalento engenzile oba since na ingane seyikhombe ngale ngavela nga relaxa futhi angangaba nankinga nje futhi kwa right nje
but ke kwathi ingane mayisizelwe nami sengiqala sengikhula sengikhumbula ukuthi ayi man ayisahambi kahle lento. Hayi ngibuke ingane ifana nobani ingane ngaleso sikhathi ingane ifana nami. Okay abanankinga vele ifana nobhuti yeah ifana nobhuti yasekhaya ingane. Hayi usisi ngathi mina mangiqeda isikole ngahamba ngaye eGoli yena ngathi wagcina wasiqedanga isikole emeyoteta ngathi wagcina ehlala eThekwini nomuntu wakhe. Ngelinye ilanga wangisendela imessage ku Facebook. I think manje wayibhale esizini ngangisho ukuthi kwaba 2 pages. Leyo message mengitshela uyasho ukuthi uzungisiza cause kwasekuhlawulwe nengane. Ithi message ngimsize indaba yengane iphelele kimi naye yena eqhubeke nempilo yakhe. Ayi ingihle man lento ayikhulumayo uthi hayi man kanjani kodwa futhi noma kuthiwa ngiyafisa ukukhuluma iqiniso nosisi wami kube kodwa ngathi ngiyamlalela kuba ngathi siyaphikisana wagcina ngibloka kumakhozo ngibloka ku Facebook ngibloka ku WhatsApp ngibloka kwindawo. Ayi iqhubeke indaba ngisakhona ukucommunicate naye maku December manje ingane ngiyayibona iyakhula mangimfica egcikeni umshana ayinyasho ukuthi hayi noma kuthiwa izinto ziyafana lengane le eyami kodwa ke lekhwe nakhe ba right bakhombisa ukuthi bazolobola kodwa nje ingane mangiyibuka nami ukuthi hayi noma kuthiwa into ziyafana ingane le eyami. So manje ingane neminyaka emingaki manje? Ingane manje sineminyaka u6. Indala manje ingane. Hayi ingane ikhulile manje. Yonke into iphila kahle la yonke into nje. Iyeza nasekhaya nosiso ingane sihlawuliwe useyeza ekhaya sokuyo siya ngokuvakasha kubo ingane manje. Kuba kanjani isimo uma efikela usisi wakho ezovakasha ekhaya nawe mfithu ukhona? Siba nzima kakhulu ngokuthi ku December ngiyahamba ngiphuza kakhulu ngiyele endaweni zami. If ukuthi ngisekhaya kusu December khona ngivele ngihambe ngeGoli ngikwazi ukuhlala na ndaweni isikhathi eside. So akaze kwenzeka ukuthi ngicina nibe sendaweni eyodwa ngesikhathi esodwa. Akusenzeki ngoba since wangiblocker akusenzeki alutho nje manje. Nawe usathulile ukuthi engibhalela ama message usathule nami futhi ngibuye ngisaba kumbuzo yebo khona ngiyafisa ukuyikhuluma lento kodwa manje ngibuye ngicabanga ukuthi hayi man usisi wami lo ngizoyibeka kanjani egcekeni. Wena yini le wenza ukuthi uthathe isinqumo sokuthi ugcine ukhuluma le ndaba noma uyiveza le ndaba le? Ukuthi ngifisa ukuthi manje ekugcineni igazi lami ukuthi usisi wami sekuyoza ngemuva. Okungenzeka ukuthi mhlambe nakuma comment la kwi podcast khona abake bahlangabezana nalesimo abazoveza ukuthi basilungisa ngayiphi indlela modibane nesimo esikanje. Uyabona ngoba ungeke usikhulume nomuntu osemndenini uzokubuka ngenye indlela. Kanti la njoba ngifihlile kuma comment khona uzosho ukuthi hayi khona okwadibana nesimo esikanje wahlaba inkomo mhlawumbe kashwelezo kwenziwa kanje ngazi ukuthi ngilandela yiphi imigomo because umhlaba mkhulu futhi baningi ababuka ichannel. Njengamanje sithi nakho uhleli uyalithola ithuba uhleli nomndeni wakho nosisi wakho nayo khona lana ikupho kungakusho? Bengingakusho bafo kulesikhathi samanje nalokho engibhekene nakho akukabikho ngaphandle mase nginamandla nami sengizizwa futhi ngathola novu lwabantu abahlukene ngoba mhlawumbe umunye ngangibonisa ukuthi into nje kumele ngiyenze kanjani ukuthi kodwa futhi egcineni izindleko. Okwamanje ngizohlanganisa ngibe right bese mangithola uvu labantu abahlukahlukene mhlambe sengaba nesibindi sokuthatha leso sinqumo leso ukuthi hayi ke ngihlale phansi nomndeni wami ngubonise ngisho futhi ukuthi hayi ngathi kuthiwa make kwenzakala into enje ilungiswa kanje nakanje yize noma sengiyomoshela usisi wami umzini wakhe njoba esethenjiswe nokulotshola. Zithini inhlelo zakho ngengane yakho? Inhlelo zami ngengane yami zinzima kakhulu bafu. Zinzima kodwa manje ngoba anginawo say
inkinga ifike ingilimaze lapho. Ngangokuthi lo muntu useyakhuluma, useyakwazi ukungibiza ngomalume. Kuwe nje ngumalume. Malumbaba. Debe yinzima ngakhona. Babukeli emakhaya, ngiyathemba ukuthi ukhona nomunye lapha ekhaya okwabhekana nesimo esifana naso lesi, noma owazi emndenini ukuthi kwabhekana kanjani nesimo esifana nalesi. Uma unolwazi ungabhalela lapha ku-comment section sikwazi ukuthi ubhuti asizakale ukuthi mhlawumbe naye esenawo amandla ukuthi akwazi ukukhuluma nomndeni wakhe ukuthi engenza kuphi, nanokuthi iziphi inyathelo futhi akuzomela ukuthi ayithathe noma izimo ekuzomele abhekane nazo adlule kuzo. Kodwa umsezivala nje ikuphi ongakusho? Engingakusho ukuthi ngibonga ithuba lokukhuluma noma ngingasayichazanga. Ukukhuluma futhi kuyasiza ukukhuluma nabanye abantu bekubonise nabo bekuphi imiqondo yabo, mhlambe okulandela lapho khona usizo olukhulu ongalithola ukuthi ngingenze njani, ngoba noma nami ngifisa ngezami inqomo kodwa ngibuye ngicabanga ukuthi ngilimaza usisi wami emshadweni wakhe. Ngikhuluma lo muntu esikhuluma ngayo senenye ingane futhi elama le yami yayo ubhuti lo abahlala naye. Yiyo ezinye zezinto engilimaza kakhulu leyo. Sengisholo nje ukuthi manje lese ngayithokozela, ngilibonga ithuba lokubeka udaba lami, sengizophinde ngibonga ithuba lembono yabantu abahlukahlukene. Lokho kuyongisiza kakhulu. Mhlambe nami nenhliziyo isizothi ukuxola sengikhulumile kodwa ngiyokuthokozela kakhulu imbono yabantu. Unayo wena ingane ngaphandle kwale? Senginayo futhi ingane ngaphandle kwayo le. Eyodwa. Nayo ufisa ukuthi ngilanga ihlangane yize noma sekuyoba nzima. Kodwa iqiniso ekugcineni iqiniso. Yikho ngithi ngifisa imbono yabantu ekuyiyona eright bese ngazi ukuthi kulungiswa ngayiphi indlela. Uma sengilikhiphile iqiniso kodwa ngizokwenza into eright, ngicathi kuyongidla kubuye nganene enhlizweni.